Uma ngabe umakoti ephume kube emzini ekuseni, usuke ethandazela ngento nje eyindukwanyana asuke ehamba ngayo, nazofika mangabe sebika umthimba ekuseni, ngena kulelo gceka ayoganela kulona, kungene ibhokisi, ungene nomthimba, fike ungene ngehubo, umbike enhlako esibawu, uphinde ubuye ngalolu hlangothi uthatha ungena ngalo. Usuke umakoti kukhona indlu, ngoba usuhambise kwesalukazi ekanje, bese bemsithile laba abasuke behamba phambili, engabonakali, azafihleke umakoti, kube khona umthimba, kube khona amaviyo ngapha nangapha esithiwe eyobika, kuthiwa sibika ingane. So-ke njengoba nisuke niyibona nje ihambiswe kwesalukazi, icothoza kancane, singena emzini ekuseni iy'ntatha, ngoba umakoti ungena emzini iy'ntatha. Uyise lapho usuke ebophe ini, usuke ebophe isibhamba sayo la asuke khona na uyise wayo lo ngane. Uma ukuthi akekho, sekukhona abane wabo, naso isibhamba lesizocaqwa ngemali uma ngabe sekuphele ini, ukuganiselana. Ngisekuthenini-ke, leyo nduku esuke ihamba umakoti etindolozela ngayo, iphenduka ibe yinkomo, okuthiwa inkomo yodondolo, bayosha abaziyo. So-ke leya nduku leyana kusasa iphenduka ibe yinkomo ethi mo, ngoba nisuke niyibona nje ihamba umakoti ezophinde enze yani, aphume ayohlala esihlahleni. Ngicabanga ukuthi leya nduku vele isikhathi esiningi iphele khona lapha esihlahleni esuke ingena umakoti, ngoba kufuneka engene ihambise kwani, ihambise kwesalukazi ecothoza. Akekho umakoti avele ahambe nje ahambe athi inseke ngathi uhambise, ungathi iphoyisa. Akekho umakoti ozohambisa iphoyisa uma engena emzini, futhi akekho umakoti ozobe egqokile kukhonto ayigqokile uma engena emzini. Kufuneka bembethe ingubo yakhe le, ingubo lokulalwa ngayo, engene ehamba kancane, ecothoza, egobile phansi, ahambe ebambelele kanje, bese kuba khona into yakhe mhlawumbe ayiphethe, isinqindi sakhe ngapha, bese kuba ukuthi-ke bamsithile abasuke bahamba phambili. So-ke izinto kufanele niyiqaphele, nizazi, niyinothise, futhi nibuze ngisho kwabanye abantu abadala abangamakhehla ukuthi uma suke kanje kwenziwani. Ingakho ngisho kukhona inkomo yombeko, ngoba amakhehla ngeke uziwabekele ecansini, amakhehla afuna isikhumba, ingakho ezobekwa ngenkomo. So-ke mhlawumbe kwezinye indawo kubizwa ngolunye ulimi, kwezinye indawo kubizwa ngenye indlela, kwezinye indawo indlela yokubiza kufana, ngoba kunabantu abanganisho umgqumshelo, kodwa uma ngabe ususho babiza ngenye indlela bona ngakubo. So-ke manisuke nibona umakoti engena lapha ecothoza, kuthiwa cothoza amakoti ogweli, usuke kuleya nduku leya izophenduka ibe yinkomo, kusasa kuthiwa inkomo yodondolo, oluhamba emva kwesikhathi, aliqayelwe isikhathi, ibulawe leyo nkomo leyo kamakoti. Bese kuba ukuthi njengoba nale emvuma esuke ikade ihambe nenkomo kamama, uma ukuthi umthole sayintombi, ethi mangabe ifika lapha kuthiwe kababa, kuthi uma sekuhamba isikhathi ibulawe la nkomo, inkomo emvuma kufanele igcine ibulawile yakubo. Bese kubizwa yena umakoti nomkhwenyana, kuthiwa beze bebizwe bezobusa, ngoba ngale nkathi ehlatshiswa umkhwenyana efakwa inyongo la, yathi inkulumo la ekhaya usahloniphi, usuyingane yala ekhaya. Sekuthi ngisho ngabe kuthiwa khona umcimbi engiwenzayo, bese siyakulanda njengomkhwenyana uzobusa, ngoba ungilobole waqeda mkhwenyana, kwaze kwafika isikhathi sanamhlanje. Sikhuluma-ke ngabakhwenyana abanikezwe igunya lokuthi abadle emzini, asikhulumi ngabakhwenyana bazovele beqhamuke sebedla, kusazokwakha ubuhlobo ongaziwa noma kuzohamba kahle noma kuzobheda. Asihlulelani, asijajani, kodwa siyalungisana kuze abantu beqonde bazi, nesizulwane siza ngemuva sazi. Umusa ungifonela, kunemigomo nemibandela, asikuqoli. Mina ngiyayitohozela, ngiyasebenza, ngihlonipha abantu abangimbethe, abangabona, ngoba vele ngikwenzayo kungaphe kwabo, bona bahambisani nakho. So-ke ngenzela ukuthi ngi-avoide lento amunye umhlapha egcine sebuka ngelinyiso, ngoba maningi amagama agcine sehlukumeza mina aqhamukayo, ngoba abantu ababongi, abantu bawasebenzisa ngathi bayakuthanda, bayakuyuza abantu bohleze bekukhombisa bangabantu. So-ke uma ngabe kukhona information oyifunayo, noma kuthiwe yani yamahhala, ku-Facebook naku-YouTube naku-TikTok kuphela, uma usungifoye noma ufuna ukwenza appointment nami, yazi ukuthi sesilungiselela ukuthi kube khona okumele ukwenze wena, okuzokwenza ukuthi abantu abangembethe bengadumali, ukuthi even noma abantu sebefike kwena futhi uphinde ubanikeze information mahhala, nothing for free emhlabeni. And abantu babekunikeza isinko abafuna usuke uphile ngaso. Kumanje ngisiqhubekisa ukuthi nayo lento engiyenzayo, ngicabangela le mndeni engenabani, eswele ngampela ulwazi. Ingakho ngihlale ngilucela ukuthi ngicela ningiboleke, ninginikeze ithuba lesikhashanyana nje, ngithi uqoqa lapha nalapha le mndeni engakabi naba neminye imndeni esazoyeka lento eyenzayo yokuthi ngagcina masikize kimina. Ngo-2023 ngangishilo ukuthi khona abantu abazogcina bezele kimina bezofuna ulwazi, abasaphika nenkolo kulo nyaka, nangonyaka odlule bebefika, namanje basafika. So-ke sekusele kancane lapha nalapha, noma bebaningi nakhona abasangawagcini, kodwa futhi baningi futhi sebebuyile bathi cha,
sesifuna ukuthi into zethu zenzeke ngoba ingane zethu akwenzeki into ukuthi kuthiwa kufuneka into yesizulu. Into ingane zethu u1 no2 no3 awuchumi kuthiwa kufuneka into yesizulu. So ke yazi ukuthi uma ngabe usufuna sidile nawe sekumsebenzi lo osuseceleni usudinga ukuthi sikhulumisana ukuthi manje sekunemigomo nemibandela ofuneka uyeqe amikelo ofuneka ungayeqi. So ke bafowethu ngithi anginivezele ukuthi ke omunye umuntu ukuze ngabe sethi hayi manje ngisho ngoba kuningi engihlangana nakho vele ke abantu mina ngiyabazi abantu nje ngiyabazi ngeke uzungitshele ngomuntu umuntu akabongi umuntu wasemhlabeni ohleze umuntu wasemhlabeni uwazi ukuthi nje konke into efuneka ibe imani ehle phezulu ube umuso wanele bonke kwagcina ngapha kwa-Israyeli ukuba nemana noma nomusa cha nje la umusa ukhona lapha amapejini kodwa uma ngabe usufuna ukufika kuthini noma ufuna ukusifonela ayazi ukuthi lapho cha umusa awusekho-ke lapha awusanele-ke bonke wathi omusisa awubhutwana beyithi mina wenza umusa ngifuna ungiqayele phansi ekuqaleni mina bengingathi mhlawumbe sekukhonte kufuneka ngizathi mina dadewethu umusa ulapha epejini lami kusukela kudala kuze kuleli elisha la manje uma usufuna sikwazi ukubonana sidile nawe awukho umusa ozosebenza lapho ngoba nami angiyiphethe ngithi lokho angiqinisekise la ngoba kunabantu abakhuluma into abayithandayo kusasa bese becabanga ukuthi mhlawumbe khona into engako eyenziwa mhlawumbe lento abasuke bezoyigcina lowo mgudu cha ayikho ningaphambanisa izinto umhlaba ngikhona ngizohambela wonke nakhona hayi ukuthi kuzothiwa hayi umusa woza cha bookings ngize emshadweni wakho ngizokulekelela kuphela asicabengelaneni singayuzani ngoba nami angiyiphethe bekuyilokho ngiyabonga ethuba.